Ongathi uyifunde kakhulu kuKhabazela. Oh, ukhansela into yokuqala engithande ngayo ebengalingisi mayicula. Into yokuqala leyo. Okwesibili isiginci sakhe simtani kakhulu yize mina ke singehlula isiginci. Ngeke nto ngiyifihle ngoba la ngisebona noma ngithini cha isiginci siyangihlula mina. Angikwazi ukushaya noma ngenze ngandlela enginakuza cha angifuni uqamba amanga lapho. Siphinde size ukuthi ukhansela iphimbo lakhe into ebevele enhlabe ngamqola indoda ukhansela kodwa manje ingathi umuntu wesifazane bozokhumbula lapha komajazi indoda ikhuluma iyodwa izenze umama izenze indoda izenze lokho nalokho kuvule nje kube mnandi. Okwesibili inomyalezo omkhulu. Umyalezo walapha ayiphuphi nama ingoma ekhansela masingayidlala manje ngathi iphumile noma ngabe ka 90 bani noma ngabe ka 80 bani. Kusukela lapha nje ngoba bese ngiqala kahle lapha koMalombo lapha not koMalombo ngiyabona koMalombo lapha ngo1999 khona ethi Mkhuba lo album leyo yanzima kakhulu izola bathi ngiyakusaba Mkhuba yakho ngiyayisaba kodwa yafika ngishaya kakhulu lapha mayise ngoye 2000 izwi ayikwakunzima lapha. Qhamukela nje emakhaya ngikhule ngumfana okhuliswe ngenhlonipho ingakho ubaba uMakhamnandi ngithi ubaba yena ukusuleka kwakhe Usovikindu kumfana uyanqanda uthi cha mafuleka ingathi baba ngcono lethi ibhuto ngcono hayi cha ngiyayibona nensizwa ithe ukusuleka ayifani noma Sifiso onoSifiso umntaka amaqhina benomhlongo nophindlomane ungazi ukuthi angazi bagujwe yini ebusweni babo mfowethu Makhamnandi akasibheke lapha lengoma okuyiyona ehlanyisa abantu abaningi ngangabona enye video lapha uyipostile einkundleni zokuxhumana cabanga ukuthi kwakusegoli lapha na awushaya lengoma ethi cimilamba cishilamba kungena abantu e stage hayi